Bafowethu la sibhalelwe insizwa kaMzukwane bafowethu. Ubhuti uthi beboshiwe, walobola ingoduso yakhe. Uthe seyiphuma kuthiwa ingodiso isilotsholwe omunye umuntu. Lana ngaba nenkinga nawe ngikade ngiboshiwe, yabo. Uma ingoduso yami ngathi ngiyafika isithathwe omunye umuntu, ekubeni mina ngalobola ngaqeda, kwase kusele nje ukuthi ngishade. Hhayi nami ngithi angizwa ithoba la kuwena, ngizwe nangesimo esenzeka, nami sengibuyile le kaMlungu la ngangikhona. Manje ngithi angizwe kahle ukuthi inkinga iyaba kuphi kundodakazi, ngoba manje sengiyithola mina sengumuntu obudengwane, angisenaye omunye umuntu, kanti bengithembele kuyena nje okade ngiboshiwe. Manje angazi ukuthi ikuphi ubulungiswa engizokuthola mina, kodwa ngeke ngize ngikubeke kuwena icala mkhwekazi. Njengoba ngizwe kuthiwa waphinde walotsholwa nje, futhi ngeke ngikwazi ukuthi mina ngithole uchatha nami kulawo malobolo la ukuze zibuyele iy'nkomo zakwethu. Uchatha wawenze njani uchatha? Konje mengabe uganwe intombi yomuntu wayizalisa, ziyabuyela nenkomo emuva? Angithi wena uney'ngane lekhaya wena? Yebo impela kunjalo. Yiziphi-ke iy'nkomo oyifunayo? Ngamafuphi nje mama, mhlawumbe ubaba uMyeza uney'ngane ey'ngakhi lekhaya? Uney'ngane ey'ntathu. Iy'nkomo mhlawumbe osey'khiphile zingakhi? Isho wathi ingaki inkomo oyikhiphile, wangigquluzela nje. Hhayi mkhwekazi, akuyobe mkhwekazi, hhayi ngamagabadi ngingezansi. Ukuthi uyanginyanyisa. Mkhwekazi, njengoba ngicele abafowethu laba bangiphelezele, ingoba ngiyakwazi unolaka umumbi nje ngampela ngasolakeni mkhwenyana. Iy'nkomo baba Mzukwane zingakhi enaseniykhiphile? Hhayi kwase kusele ukuthi sishade nje kuphela. Baba uMzukwane, iy'nkomo owasuyikhiphile zingakhi? I-example mhlawumbe usukhiphe 4 noma usukhiphe 10 noma usukhiphe 7. Hhayi zingaphezulu kweziwu-4, zaziyisikhombisa ngase ngiyikhiphile. Yileyo nto kade ngibuza uMzukwane. Ziyisikhombisa. Kulezi y'nkomo eziwu-7 kusho ukuthi lezi y'ngane zonke zizokhava naleli nto zabo. Futhi kwazona inkomo eziwu-7 ey'ncane, ngoba iy'ngane zakhe bezondliwa yimina, engakhiphi ngisho isenti. No mama, bengeke aze akwazi phela ukukhipha imali engaphakathi angani beboshiwe yena. Anginandaba nalokho ukuthi eminyakeni emingaka aboshwa ezongixhasa namhlanje. Benza imikhuba lapho, bese begijima bahambe bethumela omabonakude befika la kumina. Angizwa nje lento esho futhi angingeni. Ngisibekele isigebengu, sazalisa ingane yami, senza imikhuba la ngaphandle saboshwa. Ngisibekele mina imali. Ya Ngibhenke lakhe mina. wazalisa ama kwase kufanele ukuthi azalise ngoba phela bese kuyingoduso yakhe. Ngicela bese kushoda ukuthi bahambe bayobhalwa ngendlela yena achaza ngayo. Engane noma yiqiniso. Bese kushoda ukuthi bayobhalwa ma. So kusho ukuthi bese ngesanankinga vele ukuthi yena azalise likhaya. Iy'ngane ukuthi beboshiwe ubaba beboshelweni azingene lapho. Into ebalulekile uthando. Ngisho ngathiwa akanayo imali. Into ebalulekile kuyena bezothanda iy'ngane zakhe. Kulungile ngomkhombisa nje mangithanda kuyona ifosini. Oqala uzongivusela amanxeba nganje lo myeni wami la. Uzongivusela ubuhlungu. Khulwabo, yobe khulwabo, yobe. Ngiyakubonga nje ukuthi wena umzali oqotho okwazile ukungikhulisela iy'ngane zami mina ngisejele. Ma kuyamention ukuthi la wathenga iy'mpahla usulungiselela umshado. Mhlawumbe ngabe zisekhona lezo y'mpahla konje ma? Ayisekho impahla. Azisekho impahla? Yebo. Wawuzithengele kodwa uthi uzokushadisa uMzukwane nendodakazi yakho. Mhlawumbe ungangichazela ukuthi impahla mhlawumbe wazenze njani? Ngesikhathi umntanami esegana laphayana ngamhambisa nazo. Ngake ngihlale nemfuhlumfuhlu yempahla. Wazihambisa nazo. Yes. Kusho ukuthi umana ayikhona lebe wrong khona. Ngoba phela ngale mpahla othengele ukuthi uzoshada uMzukwane nendodakazi yakho. Ngemali yayikhokha uMzukwane. Wazi uthatha wena le mpahla othenga ngemali yayilethe uMzukwane washadisa indodakazi yakho kwesinye isibongo.